besekufanele. Shuthi besekufanele. Besekufanele. Yebo besekufanele. Phokungani kubhlungu kangaka uma besekufanele. Ingokuba ilanga uma lishona siba nethemba lokuthi makusa sobe sisaphelele. Yena umfowethu bese kumanele. Uma kuzokwanela kuye kubuzwe yini ukuthi obani abasele emumva akabashile nabalilayo. Ngisho ngoba ubesemncane ukufa bekungamfanele. Yebo, bekungamfanele. Ifu lobumnyama bese limngamele kanti nokufa bese kumanele. Uma sekukuficile ukufa unako ukubalekela okwakho ukuvala amehlo ulale pho yesani lesilile singaka esemva kwakhe ingoba lokufa kumzumile isimo sakhe sithi akube isimo esingajwayelekile bese kumanele pho kungani uma bese kumelele elale kabuhlungu kanjena onqenqemeni lomgwaqo uthela wayeka kude kangaka nasekhaya mvuseni azozivalelisa okugcina ulele kabe endleleni asixwayise ngokuba leli langa elinye lanamhlanje malishona uzobe selele unomphela. Lesi isimo esingajwayeleki futhi esingasoze sakwazi ukusijwayela. Okubi ukuthi ukufa kumfice esendleleni eyalapho okade eyolala khona nesikhathi bese simshayile. Okubi ukuthi ulale kabi endleleni abalandeli bakhe bemlindile. Cha ubaba wakhe uyena obesemlindile kanti noNkulunkulu wakhe ubesembizile. uNkulunkulu wakhe ubesembizile. Yebo ubesembizile kanti nohambo bese liphelile. Ingakho uNkulunkulu kuzofanele ehle eze ngapha ngezansi azosichazela ukuthi kanti ukhetha kanjani ngokuba engathi manje usephumuza nabangakhathele. Bathi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo mahamba umhlabeleli odabukileyo kanti ududuzwa yini. Abalandeli bakhe sebeyosala beculele ezakade seziculile. Yebo khona ithalente lonke liphethe lisethuneni ngokuba lo mzimba ubusenengoma emnandi ezingaculiwe bekusenengoma ezimnandi ezingabhaliwe. uNkulunkulu angadinwa yithi ngokuba lesi isililo sethu sokugcina phezu kwezilile eziningi ezisazosikhala sibuza ukuthi enkosini kungani ukhethe yena ngoba yena bekungamfanele ukwazi insele enkandla mahlatha amnyama. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Training Stories. Sizakhuluma ke ngomncwabo kaSicebi Dlamini Nkosi Magcokama. Le nkondlo ke ibhalwe ke ukwazi wakwaNtsele. Yeah, bakithi ibuhlungu yabo nje kunomunye ulayini lasho khona ukuthi uNkulunkulu bethu ubuze kuthina mhlambe besizokhuluma kangcono ngoba ngazi ukuthi manje usuphumuza nabangakhathele. Aqhubeka athi ke inkondlo noma ke ingoma umuntu odabukile oduduzwa umhlabeleli mawuzothatha abantu abahlabela soduduzwa ubani. Athi ke kunezinye ingoma abengakayikhiphi esingakazizwa. Hayi bafethu hayi you know osiyami angazi ukuthi mangabe kuyithi sizobuhlungu umndeni uzwa kanjani angazi cause I can't stand watching him on social media, like just to see him I'm like yo Nkosi yami ingane yabakulala emhlabathini obandayo for the first time
ngaphandle komndeni wayo. Ayi yo bafethu.